Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu review siyaqhubeka. Lana ke kunombuzo noma kukhona owabeka lokhu wathi umamkhulu kahle kahle bengasiyena u-first wife bekuMasawule ngoba uMasawule engasekho emhlabeni wasengumamkhulu ke waba first wife. Okunye-ke abantu bayayazi, abanye isho ekuqaleni, abanye abayazi. Kodwa mina bengithi-ke dadewethu, uma uzokhuluma into ongenayo isho nayo, ungcono uthi angisakhumbuli kahle, uyabo? Khona sizothi-ke uqamba amanga kancane, awuwaqambi kakhulu. Manje mase uzovela uthi akasiyena u-first wife, ube usho nawe into isusela ekhanda lakho ngoba lapha yakho show akukho lapho, akukho okuchaza lokho. Ngaphandle ukuthi ngingazwakali kabi, bengisho nje ukuthi angithi siyahleba kancane, namanga siyawaqamba kancane, kodwa mawuqamba amanga kancane uyayisho ukuthi angikhumbuli besho lokhu, noma ufake umbuzo ukuze uzothola-ke impendulo eqondile. Nakho-ke sengiyaphendula. Ku-season 2 episode 2 obaba uMacele kuhleli endlini, uvula-ke iy'thombe zakudala, ubona isithombe saMasawule. Ila sesithola khona ukuthi kunonkosikazi obekhona after uMacele eduze kakhulu. Ukuchaza kwababa uMacele kuke lokho. Bese ngisho ukuthi mawuzothi hayi umamkhulu phela angakhukhumali ngoba yena angasiyo first wife. Hhayi, ngisho senimsukele. Waba nje u-first wife, kuwukuthi waba u-first wife azi ukuthi uyena kanti usazotshela indaba-ke yey'ngane eziwu-20. Ngikuthathaphi-ke lokhu mangifunda-ke, mangilalela ama-interviews enziwe umamkhulu, ubelesele into yedwa ukuthi nje okuyisona sizathu sokusaphosa i-vision kwakuyilezi y'ngane eziwu-20. Khona le interview yayenze kule show ekuba ku-SABC 3 ntambama, bembuza ukuthi le conversation nje iqala kanjani ukuthi uhusband athi usezothatha amanye amakhosikazi. Umile-ke umamkhulu ukuthi yena watshela ngey'ngane eziwu-20, wabona ukuthi hhayi ngeke, kuzoba-ke nzima kulabantwana abawu-20. So uma yena esebona ukuthi angeke akhone, wavuma kanjalo ukuthi ababe khona abanye emva kwakhe ukuze kuzofezeka le phupho ley'ngane. Uthi nje only sizathu esamenza asaphose le vision, akuzange kube ukuthi mhlampe akanankinga nesithembu, iy'ngane eziwu-20 wabona ukuthi ngeke aze akhone. Sima lapho-ke amazwi kamamkhulu ukuthi wasivuma lesithembu ngoba etsheliwe ukuthi iy'ngane ekufanele zigcwale kulela khaya laseMzumbe kufanele zibe u-20, abasabazukulu bakhona bebe u-100. Manje wabona lokho-ke, wabona ukuthi yena ngeke akwazi ukufeza lelo phupho eyedwa. Kwase-ke eduze ngokusho kwababa uMacele eseshadile, wahamba wayolobola uMasawule. Wathi nje useduze kakhulu noMacele, okusho ukuthi kungenzeka ukuthi unyaka owodwa lo, okuwukuthi kube uMasawule usekhona ngabe yena noMacele sebeqeda u-21 years nobaba uMacele. So masenihleba-ke sesikhuluma ngoThando Nes'thembu ku-social media, ungalenzeki iphutha usuvumelana nalaba bathi hayi phela umamkhulu engaphakami akasiyo umamkhulu, uyena umamkhulu. Ukuthi nje waba umamkhulu bekhona eduzane, waba umamkhulu uma yena esazi ukuthi isithembu ubaba uMacele kayimisele ngazo, kanti nangesikhathi eshada wayesevele seyi-girlfriend uMasawule. Yileyo-ke siyibuke ngenye indlela ukuthi kusho ukuthi kwakulindwe ozoyizwa kahle le ndaba. Nathi-ke suke sesihleba-ke mase sisho njalo ngoba phela sibuka ukuthi uma yena uthi yena ngo-2000 wathola ukuthi hhayi sekukhona omunye usisi, lona-ke uthi ushade nendoda engashadile. Kuwo lowo 2000 kukhona uMasawule. Ngapha nangumpumelelo, uyayibona-ke leyo ndaba.
Kodwa phela-ke ngathi mina-ke senzenjani, singena kancane ey'ndabeni zabantu mase siyaphuma. Kodwa mase ukhuluma into ongenayo ishonayo, isho ukuthi angisakhumbuli kahle, noma ningilungise uma ngikhuluma iphutha, noma ngicela ukubuza lokhu. Ngoba waqala wayisho indaba kanti ukhuluma iphutha, angeke sisakuthemba ngeke kuphinde sikuthembe. Ngoba phela sizothi isibindi usithathaphi into ongenayo ishoyo ukuthi yiyo, uhambe uyimemezela. Uyabona ukuthi-ke awuthembakali, ngeke uze uthembeke. Kanti uma usho nje ukuthi angikhumbuli kahle le ndaba kodwa lokhu engakuzwa, sesikubambile ukuthi awukhumbuli, okungenzeka ukuthi into oyishoyo inephutha phakathi. Hawu, yazi ngezwa kuthiwa kodwa angikho sure. Sekubambe lokho. Hayibo, angikhumbuli la kodwa ngicela ukubuza, kwenzekani la? Bekutshele-ke into epheni. Kodwa mase uzothi nje, hhayi, umamkhulu uyena, akasiyo umamkhulu phela. Ukuthathaphi lokho? Isibindi sokuthi usho ukuqede kodwa sengilifundisile ukuthi amanga uwaqamba kanjani kancane, nokuthi nje uma usufuna indaba ubone ukuthi ngeke uze uyithole, qala ngokuthi awuyikhumbuli leya ndaba kodwa wezwa into efana nale. Abayaziyo-ke sebeyeza-ke bezokutshela ukuthi hhayi, isimo esinje sime kanje. Awuveli nje usukele ukhulume usho into ongayazi, uyikhulume wome ugeleqe. Ngisho ukuthi angikhumbuli, laba-ke abayaziyo sebeyangena bethi hhayi akusikho lokho. Usuyithola kanjalo-ke indaba. Uqala nje ukuthi angisakhumbuli kahle kodwa ngathi kunje. Sebeyavela-ke ezingabaphuthi, sebeyakubeka-ke emgqeni ukuthi hayibo, kwenzeka ukuthi we-Olana usuyitholile-ke indaba. Niyayizwa lana? Ma ufuna iy'ndaba boqala ngokuthi sekukhohliwe, awusakhumbuli, sebeyokuxoxela-ke, sebekukhorektha kanti sebekutshela khona lokho obukufuna. Ma ungenayo isho awukhumbuli, bakulungisa. Hayibo guys, indaba sengisho into eyodwa. Ngiyabonga i-support, ngiyabonga, ngiqede, bye.